So la emhlabeni kunezinye izinto ehlala nazo la emhlabeni, kodwa abanye abantu abazazi ukuthi yini. Asingiqale ngifake ubaba Credo Mutwa a-explaina ngazo lezi zinto lezi. The Chitahuli, the reptiles, and the people. Those bloodlines, in my own research, became the European royal families and aristocracy, and today are the ruling banking, business. So bafethu, these things is hard for you ukuthi uzibone if awu understand next ngendaba zomoya, yabo. So i-technology iye yadevelop amanye ama-system like ukuthi avale ihlazo labo abalenzayo la emhlabeni, yabo. So abanye abantu babo bagqoka ama-mask namhlanje, kuba ngathi abantu kodwa akusabantu. Yazi, ngizoke ngithathe ini, imovie yaka Mr Bean. UMr Bean siyamazi ukuthi uhlakaniphile loya baba loya, and waqeda isikole, unamabhazari amaningi. So lo baba lo bekafuna ukusibonisa something, kodwa masingabantu as understand ukuthi kuyenzakalani. So imovie ka Mr Bean mayoqala, uMr Bean uqale avela ayehla kuphi, somewhere, awele kuphi emhlabeni wethu. So makazowela emhlabeni wethu, uqale manje ayenzani? Afunde izinto kuye ziba new, yabo. So abantu aba understand ukuthi kusuke kuyini. Maybe uyenza ama jokes noma ini, kodwa lo muntu lo bekazama ukusivula amehlo ukuthi sibone ukuthi kunabantu ehlala nabo la emhlabeni. So uMr Bean uqala ayenza ama jokes wakhe, kodwa kusama jokes uyenza the same thing abantu laba abayenzayo la emhlabeni. Babafika la emhlabeni, athathe impahla, agqoke ini ini, ayenze lokhu, ayenze ini ini ini, because imovie ka Mr Bean nje waqala ngakhona uMr Bean asibonisa ukuthi akuyena umuntu wakuphi owala emhlabeni. So labantu laba bafethu, they are worshiping imoon that they have created in this world. La emhlabeni wethu, imoon yethu bafethu ivela nibhekeni, ivela ngabo 2 ekuseni, ivela ngabo 2 ekuseni. Mayovela ekuseni iphinde ivaleke, singazi ukuthi why kanti imoon yethu ihlezi ivaleka, kodwa kuhlezi kuvuleka yiphi? Le eyabo, le abayithandeza leyo, which is called the Matrix. So labantu laba bafethu, they even liked uMr Bean, izinto akazenzile emhlabeni, and bamthatha. We know that the royal family are the one who have power kuphi? Emhlabeni wethu. So bafethu, labantu laba, they are around us, they are around us, and abanye abantu angeke baze ba-understand even namanje noma nga-explaina kanjani. They are around us. Okwakho nje ukuthi vula amehlo and then ubone, because they control everything: imali yenu, emakhosi, amajele, umsebenzi, yonke into bayayicontrola emhlabeni, and you don't even know about it. They are among us.